Awuzokhuluma wena. Ubani umuntu omdala phakathi kwabo? Uwe. Awubhoza the bhoza, the bhoza, the bhoza, other bhozas. Le bafana nganimoshela isikhathi, anisho nize ngakho la. Sawusa. Bhoza. Bhoza phela sisile lapha bhoza, sayithola leya ntwana kanjalo ingakubheyilelile imali yakho bhoza. Ingale ndlela sesiyitholile. Sibuye nayo sithe ukuyithinta kancane yabo. Sayithinta bhoza. Hayi kulungile, ngiyanandela manje. Hey, last thing. Seside lesikhathi ungayikhiphi imali yami, uzonginikeza 50 rand, yini 50 rand? 2 years wonke uzonginika le nto le, ne? Yebo, fusek, lethi imali yami. Yebo, lethi imali yami. Fusek, uqale ngakho le. Yaphapha njalo wena. Hey wena Sting wangakhona. Uyayikhipha le mali noma uyikhiphi? Yebo na Sunlight, yebo wena. Usuyiboss manje wena. Mina okhulumayo la. Wena uzoyikhipha imali yami uma cha. Hey wena khuluma nto awuzona isikhulu sikhuluma nawe. Uyiboss man. Khuluma uphendula imali uyayikhipha noma wenze njani? Ithi imali awunayo. Iminyaka ewu-2 imali wena awunayo. Eh, Hey, hey, hey baba thina sizohlala wena. Hey, hey khuluma, khuluma neboss. Uthiye zonke ndoda, lutho imali yami. Hayi, uyaganga. Madoda sambeni. Eh asambe. Hey. Phakamisele nje wena. Sebenza, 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 sebenza. Sela umsebenzi la sukuma. Hey yazi. Sebenza, sebenza. Yini ndaba ungalethi imali ebhoza wena? Yini ndaba imali ebhoza ungayilethi wena? Namanje imali ebhoza uyilethi. Yebo wena uthethe bathi uyahlala nelo lekhaya. Uyamsaba wena, uyamsaba. Uyisaba. Uyamthanda wena. Ma manje Hey, ngidlala inkundla la. Wakwazi, kodwa ngingeshona mfana. Ngoba uzokwazi ukumbona. Ho. Uyokuphokozile nkabi yami. Angithi ngothi ubheke. Oh, hey, oi. Fikile, Sandu. Bakini. Nina. Awunaba futhi. Nawukhamba bakushayile. Inkosi, Ukhokhelani boss? Fikile. Ukhokhelani? Inkosi, inkosi. Sunlight, sunlight. Ungafi wena, ungafi. Sunlight. Ya boss. Wena Sanders ngikhokelana ntweni. Ngishaya abafana ukhona la. Awu boss. Phela mina ngizwa ngawo kaze ungitshele lutho. Nangu futhi nangu ehambe edlula Hey la. nawe usilima nawe. Mina abalinda imali yami lapha ngubani? Abalinda imali yami ngiyabuya ngale nqunjeni. Manje usaba. Hambani sabuza. Usayogqoka. Racks on racks, bring it to the money, boy, stack on stack. Going so hard, say bad boy, back. Flying so high, tryna get that back. Ay, ay. Again. Again. Sebengithintile. Ngoba ubona. Obani laba abakuthintile labo abakuthintile. Abekho abantu abangathinta umshana wami ngikhona. Hey skeleton. Sure uncle. Awuyabona ke njengamanje mshana wami sisukileke njengamanje ke. Sebethinte nangu mshana wami sekumele siye khona ke njengamanje ngoba njengamanje sisukile sebethinte thina ke singathintwa njengamanje sekumele siye khona njengamanje. Wena Sting, hamba ugqoka. Mabasho. Ikhothe ikhothe hayi ingayikhothe ayikhahlela. Yeah. Tonight, tonight, tsunami. Inyuse lapho MPZ angizwe. Yeah. Bapha abadala. Bakephi ungakwazi ukuthi usise kubona. Niphethe yini impepho? Impepho. Impepho yani wengane? Impepho yani wena? Anginifuna abadala basemsamo. Kuyeyise lokho ngane lokho. Ey, yeke. Itrap mina lento. Iyeke nkabi yami iyeke. Angixhashaze ngane. Iyeke ngasingeneni sifune into Shaya mnqondo. Qala uniwane kwakho. Awu sisi. Ntombi endala. Right. Ey bafana, ngenani nihlalela phansi. Asesibuye qatha. Sasenzeni noma ijuice nyana nje encane. Esafokoma noma yini. Okuphuzwayo. Bekuphuza kade sihamba la endleleni. Ngizele ujuice la noma khona into enizele. Cha uthi sisibona ukuthi masisuka sigibela phezulu kwendaba izofika ibisi sichithe endleleni. Angithi vele usisi thina laba thina ngoba nje sinje uyabona la ukuthi asile ngokuzosila la. Angithi sisi uyasazi. Ngiyanibona bafana bami. Ngithuswa ukuthi senibekwa yini lana ngoba wathi umashonisa asingalandelani ngemali. Manje nina senilokhu ningilandela la ngiyakhona ningilandela nize nifike la ekhaya ngisho ngingekho. Yini inkinga yenu ngoba imali ngizoyiletha mina. Phela wawukhulume nomashonisa lokho hayi nathi. Wena nomashonisa ngeke nize nilandelane. Kuphela thina sokulandela ngoba ayikho into esike sayixoxa nawe thina. Awaze phela ukhulume nathi. Awukhulume thina solanda imali kamashonisa. Wakhuluma nomashonisa hayi nathi. Umashonisa usithumile ngoba enqena ukukulandela ngoba nanivumelanile Baba mfowethu. Sisi uzosinika le mali kamashonisa noma? Angazi ke ngoba nginamali ke mina ukuthi imali ngizoyithatha thathani mina ke okungcono. Thatheni. Phela nawe ayofika singakuthatha nawe. Hey wena mani sisele umsebenzi la thina sisele khona uzothatha. Yazi thini? Sothatha i-TV sisi. Sithathe nosofa. Osofa. Yonke nombheda sinankinga nalutho thina sinamandla nawe uyabona amadoda asebenza. Labantu bameyisi mashonisa wena. Thatha yonke into. Thatha i-TV. Ayinathi ifoni khona ifoni ntwana ungayi. Buyisela lezo zinto lezo. Kanti uyahlanya ekhanda. Buyisela. Thina mama besithunyiwe mama. Waphupha shame ngalele soka lakhe libi ngathi imfene ivele esikhotheni waphupha shame. Kodwa ngisengeza naye ke kusiqikili wakho lo. Hawe mama ngani gcukami ngani yep phenduka mngani phenduka mngani gcukama phenduka. Intombi enhle omuhle siphala phansi esinye sakhona bakithi nkosazana awu imama ekhaya ngingavuma ukuthi iqezi ngiyabona nkosazana nasekhaya ntombazana ngoba nkosazana ngani ungamadonsela isibongo bhuti. Hey bo mke ubebuze mina yini manje? Hawu mngani bese ngibona ithuba nje lincane. Ukhuluma nami. Nje wena uyishaya ngamabhinqa nje. Ukhuluma nami oh nami ngishilo kathi ngiyawuthanda lo shona amabhinqa. Mngani bengisazoyisholo uzolandela. Uyathanda ukungonela mke. Kuka manje sibuka umuntu sesiyaxabana. Ayi kahle wena. Wena nje unenkinga. Hayi kahle ayikho. Sishaywa nje ngenxa yakho. Yabo lo muntu mina ngakutshela ukube lo muntu kwadubula buku bizovela ithi jiki. Ubaleke kanjani pho? Phela bezodubula ngithe mina ukube bezokubudubulile ngingeke ngishaye kodwa akadubulanga ubonile. Mfazi xosha ngesibhamu mfazi. Phela isibhamu enye into nawe uyasho isibhamu. Yini ubale? Angiqabi ingane yebhosa phela. Ngene phozi yajola. Yathi phozi asiboshakwa sani. Siyabona ungagijimi phela kakhulu. Phola bhuti ngikhuluma nawe. Ngikhuluma nawe intombazana enhle siphala phansi. Nangu ngifuna nawe kharwa dliwa yini. Asathathi nane namba ke nkosi yami. Uzokuhlaba ekhanda ikhanda wena manje. Hawu, nansi inhlola yami. Uba yena lona. Hawu, bhinca bakithi. Hayi ngamagabazi. Sifuna kulimaza wena. Sifuna kulimaza wena. Kwenzakalani wena? Ingane yebhoza le. Wathi yathini ibhoza ngowena lokulandela nengane yakhe. Akusiyo ingane yebhoza. Ingakho ke ongwathanda amabhinqa. Hayi. Sunlight, toothpick. Uzala abafana bami. Sondelani, sondelani. Awuthathe nayo inganano yami lapho njembula, uyithathe lapho ekhoneni lapho uyinikeze nangu toothpick. Buza yami. Sibabulala bhoza. Bayofelaphi vele? Musukuphapha. Senguzwile umkhondo. Fana uhambe laphana ufike ungibuyele noSting eze la ngidinga yonke imali yami. Abanye nje shaye kwasana. Yezwa, ngifuna ukubhedelwa mina, ngumashonisa kayiwani. Angizwa ngisho Yebo bhoza. Uyabona nje ngiyakuzwa. Awuthi vele nginqamule khona la. Amakhekhe bhoza nekhuwe. Hamba wena, hamba. All right boss. Kubi mfowethu, kubi, ngithi kubi, angizwa ngithini. Umfazi wakho lo uyafa. And ngeke kuphele leli viki esiyakule ngafiki. Ukunikeza imbiza la ukuthi umlaphe. Ngiyangizwa ngithini ngoba kubi uyafa. Kanjani baba Ngonyama? Kanjani? Cela baba, cela ungisize. Engikwazi ukushiya lo mfazi lo. Yena kuphela enginayo. Lula lento mfowethu, angizwa ngithini. Ngikunikeza mina imbiza, ayihlulwa lutho. Angizwa, umchathe. Yabona umchathe kahle namhlanje, umchathisise. Mumbona kusasa uvuke uqemane, sobe sesinekho isidingo sokuthi umphinde. Ngoba kuzobe kusho khona ukuthi imbiza yami lezo ngiyenza ngiyasebenza. Cha baba Ngonyama. Uyazizwa kahle ukuthi uthini? Mina baba Ngonyama, mina wonke mina. Cha umfazi baba Ngonyama. Hayi kanti kuhleke nsizwa ngisho kanjalo ngenzela nami izinto zami zibe lula ngizenzele mina mathupha umuthi wami. Ushiyeke umfazi wakho la ngimchathe ngikulethele la kusasa ekuseni. Oh. Ngonyama. Azizwa ukuthi uthini? Ufuna umchathe? Ufuna umchathe Ngonyama? Ngonyama. Ufuna umchathe umfazi wami Ngonyama wena umchathe. Umchathe Ngonyama. Ngeke babe ngichathe. Hawu. Mkhonazi. Sifuna ukuchatha Ngonyama manje. Sifuna uNgonyama ebona umuzi wami. Umuzi wami ngutshisa uNgonyama. Hey, asambe. Sambe manje. Lizokushaya idlozi mfana wami. Lizokushaya. Lo shaya unyoka. Siyakhe ngicaze itholota lenyanga yakho. Wena umcabango ngibonisa ngakuyise enyangeni yami ungayifonelanga ngani siyafonelana ngihleli khona nenyanga yami nawe uyasho nje. Ngithembe mina. Mina ngihamba ukhokho vula wenyanga. Mina ngihamba lezi nyanga lezi ihanjwa yini lezi. Ngiyakuzwa ke ngiyakuzwa. Uzobona nje nawe ukuthi inyanga ngempela le. Ukhokho vula wenyanga lo. Ngicabanga ukuthi mina yini mina ngiqine kangaka mina. Hayi madoda sesifikile ke la kumele siye khona ke. Lapha. Umashiphela imfene. Yebo baba. Hawu, kanti ungamfana. Ngifuna ukuthi ungithathele amafutha enyendelezi. Khona abafana la abama bazofika bezocina. Awu, basho baqhamuka. Suka lapha, suka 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 kuzohlala. Hawu ngonyama. Hamba thatha manje hamba. Wena wangena emhlathi uzophuma nenyoka. Hawu gonondo omkhulu. Wena- Usekwe umaze lapha manje lo muntu. Angithi mina ngilethe wena la uthi uzosiza wena. Uyakhuluma manje wena. Ngisukuphapha wena, ngisukuphapha wena. Hawu mkhulu wena ngonyama. Mkhulu baba, mkhulu nagonondo mkhulu. Wasimina impela mfana, wasimina mfana. Watshela abafana bakubeyela ukungiphaphela. Abangazi. Tshela lo esigqoke khulumule. Hawu wena gonondo mkhulu, ngithi angilethe nabo abafana bami lapha. Uzoba uzongiqinisela bona ngoba ibabe be-weak mani labafana bangobala labafana lapha. Sekulate, sekulate. Ngizokwenza phela kodwa hayi man. Khona ife elimnyama lelilandelayo bafana. Bashiphela imfene. Amafutha selungile. Hayi selungile baba. Ngithathe right. Yebo baba, se-right. Yindaba uthatha isikhathi sakho uma ngikhuluma nawe wena. Ngiyaxolisa baba. Ngifuna ukuthi abafana bami laba bachele ngawo manje, baqinise nezibhamu zabo konke. Hey, sheshisa walungisa. Ehe! Ngiyayishaya inyanda, ngiyayishaya inhloko mina. Motherfucker! Motherfucker! Hayi ndoda, hayi isifileke le njalo. Lately, I've been going through the most with my baby. She say she don't love me, yeah, I'm changing. Nambusi baba. Yebo nkosikazi. Namanje usayithanda izinto. Ukhuluma ngani manje nkosikazi? Musuwenza ngathi awazi ukuthi ngikhuluma ngani baba. Buka manje iy'ngane zethu zinjani, ipopodla igazi. Hayi ngiyakubona nkosikazi wena ukhulunyiswa ungazi wena. Ngitshela ukuthi nje angigqiziqakala nje ngabashana bami. Hayi ngiyakuzwa baba, inkinga ukuthi ngiyafuna ukuqondisisa ukuthi why wenza ngale ndlela. Hayi nkosikazi angivele ngiyihlabe emhlolweni-ke njengamanje. Kahle kahle nkosikazi kwenzakala kanje. Ubaba Sting waboleka iy'ndodla zemali. Iy'ndodla zemali baba. Nkosikazi ngayikhuza njalo nto yakho lokuthi ungene emlonyeni njengesixubho uma ngisakhuluma. Hawu ngiyaxolisa nyangosa. Njengoba bengisasho-ke nkosikazi ukuthi ubaba kaSting lo uyena waboleka iy'ndodla zemali. Umsindo wabe ususuka lapho inkosikazi-ke nami ngase ngithi ngeke ngihlale phansi ngibukelele umshana wami manje ukuthi usezokhokha iy'kweletu akangazazi ngokuthi iy'kweletu useyidlulele kuyena iy'kweletu zababa wakhe. Yebo baba. Baba. Hey bafo. Ngiseshiwo toothpick phela manje. Hawu. Yenzeni leyo? Hayi into eyenzeka izolo le bafo. Hayi. Ngodilika-ke nami ngingekudala ngizokwehla impela ngizokwehla baba. Eh. Hayi kulungile-ke bafo. Ngonyama, ngikunikeza umsebenzi olula. Ngathi lani baba banika umuzi bobavala amehlo. Uze fike utoothpick eqede kwasani lapha. Wenzani wena? Toothpick wakho lo phaphe kakhulu. Fike lapha abafana ngabanikeze ngisho nomuthi. Into yokuqala fike wayenza, fike wathatha umashiphela wemfene wamshaya ngenhlamvu lala phansi. Bese maminele mina banikeze umuthi labafana bakho. Ngonyama, qonda ukuthini ukuthi utoothpick umfowethu uyaphapha? Qonda ukuthi umfowenu bekumele afe. Qonda ukuthini ngokuthi Hey! Yabona njengoba ngila khona into ezayo ngizoqinisa wena nabafana bakho. Babize bonke manje. Ngonyama. Seze lafika-ke lolu suku lolu suku engangishilo. Yabo uba ngikhiphe lezi ikhali zami lezi umuntu uthathe isakhe akuyonto yokudlala le madoda. Ngoba wena wathinteka nje nawe wathinteka. Sihamba njengamanje siyosebenza asikhoni ukudlala lapha njengamanje. Siyoyibuyiselela masiya lapha madoda. Njengamanje ngizoqoqala njengamanje ngichelele lezi ikhali lezi umuntu uthathe isakhe siye empini njengamanje madoda. Solimpiya ngampela ngathi nani niyazi. Mana mana awuyibambe le ngoma. Hey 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 hey. Hey hey. Awu. Hey hey. Yabona njengamanje madoda. Siyosebenza-ke njengamanje asikhona ukudlala lapha. Siyosebenza lapha. Asikhona ukudlala. Ngiyanethemba madoda, ngiyanethemba madoda. Njengamanje siyosebenza lapha. Siyosebenza ushaya ikhanda ngoluphi. Kanjani impela? Umfowethu la abafana bamdlala ikhanda. Eh? Umfowethu omncane akasekho yena. Niyini nina yini? Yini nje nisebenza ububi kuphela? Nisabisa ngobubi umsebenzi wenini? Eh? Yini ngempela nina? Umfowethu omncane uthi uphika akasekho. Ufe kanjani nina? Nikhona nina ufe kanjani? Eh? Nawu umfowethu la. Zimdlala ikhanda ingane yenu. Ngoba sakhuluma kakhulu, ngoba sakhuluma kakhulu. Abeze la ngabachele. Wemadoda, ayiqimbi nsizwa, ayiqimbi. Ingoba ngeso, ayiqimbi. Qimbani. Hawu. Mumalibo! Mumalibo! Hayi! Ugezi ngani itsilo lobana? Ugezi ngani itsilo lobana phuma nawo. Mina amakhosi. Funani! Ayinsimbi le bafo yayibona. Ayiyona impela. Hey, Ayinsimbi. shaya ikhanda lisaphaka la. Hey baba ngibona la bhodlela nje. Hawu. Behlisa kancane. Mana baba. Kodwa nawe bafo asiwantekenteke nje, untekenteke baba. Awuntente ngithi impela. Itheku seladlala ngabo. Ah, phela laphana sibhekana nezinye iy'nkabi ezangempela. Shaye bafo. eh? Hayi sesancane. Oh, kura unjani baba? Qala phela nawe uqala ngehlo nje kanti waqala ngani ngesandla. Ageja ngikwenzeni bafo mageja. Ah, sengamane ikhanda. Hayi. Hayi. Oh, othi ngizame. Hawu. Ewe shaya. Hey bafo. Ngishaya inhlamvu bafo. Hayi, labafana ngeke besawenza lo. Angigcina kudala. Abakhohle. Hayi phela bengithi suwawa. Awumshini. Bengithi suwawa, eyi. Singeke sikwazi phela kodwa ayiyona leso sha. Ngo-target owodwa nje. Hayi bafo. Hawu kade. Dlala abafana la. Eyi naba lezi nsizwa. Sanibona madoda. Hawu madoda. Hayi imali lo mbhemu ngithumele phambi ukuthi ngicabanga ukuthi siyingenile efonini 10 blocks. Thena nje izongena nje. Hey, ifoni yami. Ingenile. Nayiyo ngempela. Manje thina-ke yethu siyithola nini kanjani? Nayophuma boss. Lapho bubu. Hayi nidlala ngathi yini? Nidlala ngathi vele kade sabona ukuthi thina wena boss thina usenza icathalala. Ayasazi ba. Mina ayikho into engiyikhulumayo. Ayikho into esoyikhuluma nayo. Thi sekufile nikhona nini? Hayi mina tubulana nenzani manje? Tubula. Mana nga mana nga. Tubula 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 la. Tubula usabo sishubile nenzani manje? Tubula wama manje tubula. Hawu. Tubula. Nigga, that's gas out of my chest. Can I relax? We don't relate. Yeah, I cough a lot and I smoke a lot. And you want some more? Smoking lot of cancer. Is you hear me cheer? Is you? Nigga, that's gas out of my chest. Can I relax? We don't relate. Yeah, I cough a lot and I smoke a lot. And you want some more? Smoking lot of cancer. Is you hear me cheer? Is you? Hey, I got the bag, cash in my pocket, so I got the bread. Money be coming, my knowledge and check the head that the fit and I cannot relate.